usho ukuthi bakuvi kulo 3 days esuyela kokhonza singalali senze into engekho ayikho kubungazwa nje idemonikazi elikhulu igoddess ngesilungu elalibizwa ngo nethu East uSemiramis mangaphosisi babelibizwa ngoSemiramis esizweni samaBhabheli abanye bathi uEshtara kwesinye isizwe leli limi esilazi noma leli gama esilazi namhlanje ukuthi Easter ngoba lesasithixo salo wesifazane sasinamabele awu300 bathi waye represent ifertility ingakho ke ubona namaqanda ngama Easter nonogwaja noma nogwaja ngithi amaqanda nonogwaja ezitolo kuhlotshisiwe ngoba phela uhulumeni osiphethe vele ubambe umthetho weBhabheli uphuze ngomshini yencithakalo yesifebe esikhulu njengokusho kwencwadi eSambulo angikhoda lapho. Yes, injalo impela ubaba njengoba ebeka ukuthi abantu abayogubha lo mkhosi okhona okubizwa ngokuthi umkhosi wePhasika bayokwenza into engekho awuhlangene enhlobo nje nomdali awuhlangene nje enhlobo noNkulunkulu umkhosi owadalwa ihlakaniphi ngenhloso yokukhonzisa abantu izithixo ngenhloso yokudukisa abantu and baphumelela kulokho ngoba millions and millions bagubha lo mkhosi wezithixo lo mkhosi odukisa abantu right abantu abaningi abayigubhayo lemkhosi kufana nalolu suku lokuthiwa uKhisimusi kuthiwa kuzalwa uJesu into engekho yonke leya abantu abaningi abayigubhayo ley'nsuku nabawugubhayo lo mkhosi okuthiwa umkhosi wePhasika bayakwazi okuyiqiniso ngake ngahlala phansi nomfundisi mina oyigubhayo le mkhosi kuyimanje ujulu kumanzi ite uyashumayela wangitshela straight wathi hayi le yalomkhosi vele into engekho uyakwazi lokho into engekho nje amanga it's a money making scheme nale yaKhisimusi into engekho futhi yabo because ukusekela ukuthi into engekho lo mkhosi kwakufika kuthiwa usuku lwangolwesihlanu kwakuthiwa uJesu uyafa uyabethelwa kodwa kuthiwa Good Friday kungaba kanjani uGood Friday kodwa kube kwaphuma umphefumulo ngalolo suku kwaphuma umphefumulo womuntu kwaphuma umphefumulo wenkosi yenu kodwa nina nithi Good Friday yabona nje isign nje ukuthi into engekho leyo okosibili mubabuza abantu abagubha lo mkhosi kahle kahle ilona luphi usuku inkosi yeni eyabethelwa ngalo noma eyakhothama ngalo ngeke bakutshele ngobani into engekho last year kwakolunye usuku la khona inkosi yabo ekhothama khona next year kuzobe kolunye usuku this year so into engekho bayakwazi futhi nabo lokho abantu abagubha lo mkhosi ukuthi into engekho nje yabo umdlalo nje uMasigcosi unfortunately lo Masigcosi udlala nabantu abadala ngabe ngcono ukuthiwa izingane yabo ukuthule ngisho abantu abadala uthule ngisho ogogo izalukwazi omkhulu bedondolozela ngenhloso yokuthi la beyakhona bayosebenzela umvuzo wabo khona umvuzo abazothola kanti kuphambanisiwe kwaphela awukho umvuzo ozovela yabo so abaningi bayazi ukuthi into engekho la bayenzayo imosque nje yabo bayazi ngaphandle kwalo salele kubuthongo ohuqwa ubuthongo right umbuzo uthi laba baziyo ukuthi into engekho la bayenzayo yini babambile pho ukuthi bafuna umbuso kaNkuluNkulu noma bafuna indlela zaNkuluNkulu nanazi ke izathu eziwu3 ezibabambile number 3 why abantu abagubha lemkhosi nabagubha lenkolo ekhipha lemkhosi it's because sebakhe imndeni emasontweni abo yabona abanye abantu ukuphila abakuthola esontweni so unfortunately noma kuyinkolo eyakhiwa ngenhloso yokudukisa yaba nemkhosi yokudukisa kodwa abanye abantu ngaphansi kwalezo inkolo sebethole imndeni
So kunzima ukuthi labo bantu sebengahlukana, yabo. So that's why noma sebebona ukuthi sihamba ngendlela yona kodwa still bayaqhubeka ngoba nima bendawonye bawumndeni, yabo. Isizathu sosithathu leso. Isizathu sosibili esidala ukuthi abantu abagubha lemkhosi nenkolo le eyabunjwa ngenhloso yokudukisa. Isizathu esidala ukuthi bengeke beze bayiyeke, it's because banenzuzo abayitholayo. Kunabantu abathola imali ngale nkolo eyakhiwa ngenhloso yokudukisa. Ngeke ngisho ngegama. Kunabantu abadlayo, abakhe imizi, abathenga imoto, abanama millions ngale nkolo eyakhiwa ngenhloso yokudukisa umuntu omnyama. So ngeke labo bantu bashiye imicebo yabo, ngeke labo bantu bashiye inzuzo yabo. Abanye bathola ngisho iminikelo, bathola ngisho inhlonipho, bebefika endaweni bahlonishwa. Ngeke basacrifice umbuso wasemhlabeni just because bafuna wasezulwini. Ngeke bakwenze lokho. Ukubona nje ngeke bakwenze lokho. Yabo. Bese kuzothi okwesithathu, why abantu abaningi ababonayo ukuthi lendlela abahamba ngayo ayikho kodwa beqhubeke behamba? It's because ngokwabo uNkulunkulu uassociated nebala elimhlophe. If kuzovela into ethinta uNkulunkulu bese iba associated nebala elimnyama, ngeke bayivumeke nje le nto. Ngeke nje bayivume. Ngokwabo nangokufundisa kwabo iyona inkolelo yabo. Ithi uNkulunkulu umhlophe. Qha okunye nje okumnyama ku-associated noSathane. So lento isiyangena kubona because iyafakwa kubona besayingane, ifakwa abazali babo nomkhulu babo nokhokho babo kanjalo kanjalo. So akuselula ukuthi iphume kubona, yabo. So number 3, it's because abanye sebakhe imindeni kusona isisekelo sokudukiswa. Number 2, abanye sebezuza imali kusona isisekelo sokudukiswa. Number 1, abanye they have been brainwashed or conditioned ukuthi bazi ukuthi into eseceleni nebala elimhlophe akuyona into ehlangene noNkulunkulu leyo. Into ehlangene akuyona into ehlangene noNkulunkulu leyo. Into ehlangene noNkulunkulu into enebala elimhlophe. Nake kwavela ibala elimnyama nje ayihlangene inhlobo noNkulunkulu. So that's why abantu they will never ngizothini abasoze bayihlupha ekutheni bafuna ukuyizwa anything else outside of ibala elimhlophe, yabo. So abanye abantu nje unfortunately ngisho ngabatshela uthi ayikho lento eninza ngeke bakuzwe. Ngisho ngabatshela ukuthi ayikho lento yakhe ukuthi ngeke bakuzwe. Futhi abayimisele ngokuthi bakuzwe. Siyabonga kakhulu. Sibingelele kubo bonke abalandeli bethu kwi-Asikhulisane Talk Show. Sifisa ukuveza la ukuthi siseyinhlelweni zokuthi kuhambe sibe nama classes, right? Njengamanje kwamanye ama-experts sisa business training, kodwa sifisa ukuthi sibe nama classes nje ekuhambeni kwesikhathi. So we have created a WhatsApp group. I-link i-attachiwe kwi-bio yami. Mungena kwi-profile yami kwi-bio, i-link ya WhatsApp group ngiyifake khona. So kumuntu ozoba interested mhlawumbe ukuthi abe ingxenye ye-Asikhulisane angayijoyina i-group ngoba ezinye izinto zizochazwa khona, ezinye izinto zizokhulunywa khona. Even if ngisho ngathiwa mhlawumbe ufisa ukuthi ube involved nawe kuma videos esiwenzayo, mhlawumbe ufisa ukuthi usuggest ama-topics noma ufisa ukuthi ube involved, uzokwazi ukuthi upropose khona egroupini. And ama-classes ethu esizowaqala ekuhambeni kwesikhathi azofocusa ey'ntweni eziwu-4: isintu, umlando wethu thina abantu abamnyama, because sifide umlando o-wrong, sifide udoti womlando ophambanisiwe, right? Kuzoba personal development, ukuthi ukuze ube umuntu uhambe kahle yiphi indlela yokuhamba, personal development, yabo, ukwazi ukukhula, right? Bese kuzoba yini enye, business and money. Sizogxila kakhulu kule ye-business and money sabantu abamnyama, nayo sizokhuluma ngayo, sifundisane, sikhulisane ngayo. So kumuntu nje ongase abe interested, i-link ikhona, i-attachiwe kwi-bio, i-Asikhulisane classes. Ilapho khona la soplana khona yonke into, si-discuss way forward nama-topics, mhlawumbe uma ufuna ukusuggesta nama-class mase zoqala sizokhuluma khona ukuthi uregister kanjani, kuhamba kanjani. Siyabonga kakhulu.